Isigcawu sesithathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Kusemini yasekuseni emnyango endlini yangenhla kuvela uMasithole ukhipha izibi ngomshanelo. Ugobile esinye isandla usibeke eqolo. Ememeze ebhekise ngaselaweni labafana. Mazwakhe! We Mazwakhe! Hayibo, Ntombi kaMondisi, kanti uphi nalo mfana? Umuntu usengamemeza ezashizwe. Maswi! Aphume eqasha uMazwakhe elawini labo ephikelele kunina. Esathi uyedlula asinde ngokulambisa kuyiso wayethi uyamsusuluza ngesagila esiphethe. Kusho ukuthi ubelokhu ekhona lapha phakathi kwezindlu ngesikhathi enza uMasithole ememeza. Kunini unyoka ememeza wena mfana? Kunini? Eshe goba ecosha inguzunga yetsha abuye wayibona sengazuthi inkulu amsikaze ngayo. Nenza lento yenu yokuzindela uManbizo nithule nje sengadaniko. Yona into oyenza le eThekwini la uyakhona. Leyo ukuthi betothisha bekubiza vele uzindele nje. Phendula phela. Buza ungiqhuntsula lamehlo wena mfana. Cha. Umazwakhe ngamahlonyana echobe inzipho. Bamile manje lapha egcekeni. Umazwakhe ugobotisile akambheke nakumbheka uyise lo sethelwe ngezibonkolo. Kodwa lokho ethuke izanya ukuze abone nala uyise emthathelela ngomshisi. Uthi cha uthini? Kusho ukuthi mina nginamanga kulento engishoyo. Nginamanga Mazwakhe. Kuvela uMasithole futhi kuwo lo mnyango wendlu yangenhla uMazwaya kuyona. Awu, yobe phela sale sewumthethelela umfana. Kusho ukuthi bebevimbanise ngomsindo nje njengenjwayelo. Wehluleka ukuzwa izwi lomzali. Hey, ngoba nani Mazwakhe? Phuthuma uze lapha. Antshilozeke manje uMazwakhe engabe sazi noma kuzobe sekuyicala yini uma esuke ehamba kanti noyise ubesakhuluma. Ashaya isikhwehlelo uNtuli. Nihlupha lapha ke ninabafazi ngoba ngeke nje nisiyeke silungise isimilo kulezi zingane. Izinto zonakala nikhona. Kulungile. Hamba wena kodwa uyeke lo mkhuba wakho ukuhlala phezulu kwendlela. Aqhubeka uNtuli eyomenhla kwesibaya. Naku nenkomo seyibuya inhlazane namandekana selokhu ekhala umlibe. Endlini yangenhla uMasithole uthi kulula umfunzana woplastiki obonakala ugcwele ingubo. Yize iningi lazo sezike zagqokwa futhi kaningana kodwa isangagqokeka. Athi kulule elinye lamabhlukwe. Leli ke ngilinikeze umalume wakho uThemlozi. Hey ubhuti useguge ngempela. Elibeke eceleni eshaya izandla. Hey! Uthe ngize ngikutshela ukuthi lezi ngubo akunikeza zona akuzona nje ezokugqokwa noma ikuphi ezasedolobheni. Uthe kufuna leli ulishaye ngosuku lakho lokuqala ecollege. Ulimeshe naleli shirt. Ekhipha isheti elimawaluwali lwendange yikazelayo wena wabona insizwa zeSoul Brothers ngasekuqaleni kweminyaka yama-80s. Aqhubeke. Uthe lokhu kokubili wayegqoka esalandela umalumekazi wakho uMasibili. Ubeza sukuma esihlalweni la esethi wabona ke sisi waphelela phi nje uMasibili. Umtshela umshana ukuthi thina bomondisi siqhenya kakhulu ngayo. Kwazise ungoqala ukuya esikhungweni semfundo ephakeme kulesi sizukulwane sonke sikababa wethu uPolisa. Phela njengoba wazi ke nawe Mazwakhe ukuthi iningi labo lapho uma ngesamagundane esikoleni nomalume wakho sebehluleka ukulandela nokumela imiyalelo yothisha. Bakithi amamatheke uMazwakhe athatha ibhlukwe aliphakamisele emoyeni samuntu olihlolayo aphinda alibeke eqolo samuntu olikalayo. Awu bandla umalume kodwa mama usho ukuthi alelikhulu nje. Hayi usuyabona nawe Mazwakhe okunye phela futhi kuyokhula nawe akukuhle ukuthi izinto zikulingane ngoba isheshe zikushiye bese ukhalela amandla akho uyithemba. Uthini uMazwakhe? Thina sasize sifaka amaphepha phambili ecathulweni zethu ukuze sisilingane. Ngaleyo ndlela zayihlala isikhathi eside iminyaka emibili kuya kwemithathu. Ahleke uMazwakhe ubona nje ukuthi usenqena ukuphikisana nomuntu omdala. Izeke noma phela kwakuseyileza ikhathi ma kodwa hayi ngiyakuzwa. Umalume wakho ke ungiphathisa izibusiso Mazwakhe.
lethi ngize ngikufisela inhlanhla uhambe nazo zonke inyanya namathonga esabelo sakhe endleleni yakho nomveli nqani uthe aza kusikelele nasesikoleni akuvikele kwizimo eziningi engaphazamisa ukufunda kwakho wathi uzobheka amantombazane nabangana babe mfana wami ziningi nje izinto ayishilo kodwa ungihlekise sethi uzusiza utshela umshana ukuthi sesiyohlala njalo simlindile thina ngethemba lokuthi intuthuko nogesi sekuyofika naye kuleli lakithi njengoba sihlala ngobumnyama nje futhi singenamgwaqo ngisho nemigwaqo yodwa le usenjalo kungena uNtuli nkosikazi mkhulule phela manje umfana nazi nenkomo seyikhala umlibi kanti nelanga seliphakeme okuningi seniyoqedela ntambama phela ngiyazi ukuthi njengoba umazi wakhe ehamba ke nje useyoba isithandwa ke sengathi itshele gugu awuza umpemba eshe goqe ingubo lezi ezibuyisela kuplastic wakhona phela kungokuqala baba sanjelwa ingane futhi iyakude nakangaka ngakho kubalekile ngimnikeze uthando lokugcina aphendukele kumazi wakhe kodwa ke mazi wakhe ubaba wakhe uqinisile futhi manini yose uzokwazi nokukhuleka mandikane lawa selokhu ekale ukusuka ekseni nibheke nalenkomo ebinethumbe embeleni uthi ligcine liqhumile yini phela izona lezi nane seniyolobola ngazo lezi nangamhlanje thatha abafazi hayi ke lisho liphindeke lelo mondesi phela izona esebeyokwengeza ngazo nangamhla bekhetha ukuhlasela umzi wendoda lapho oh hey ingabi khona nje yona intombi eteketiswayo lapha komasakhe abephuma ngomnyango woza mlandela amoyizele kancane umazi wakhe athatha ithunga emsamo nezintambo zokusenga aphume elandela uyise enhlizweni yakhe ulokhu efihla uzolile namehlo ulokhu waphothe ngaphesheya komfula ngethemba lokuthi ihleza amelamele noma egudla iqele nje yotheza noma ke nje yokhelela akhitshwe intambo yokusenga avuke phansi azacisha gxotshwe inkomo naku phela kasanakile nokuthi uyise useyibophile uyidonsele epaleni mazi wakhe wathithiza nje ungano yini lomfana thatha ithunga lelo ungene phansi kwenkomo yokulokhu ucabanga ingane kwani kusebenza manje dashe thona umazi wakhe emzimbeni usegcwele ubulongwe nomqubu avuke ayithintithe athatha ithunga ahlamba izandla angene phansi kwenkomo